Sinibingelela sinamukele kuMaskandi online magazine ngibingelela unjabulo wami Mkhonazi. Ngihlezi lapha noPhumlani mfowakho bathe abanye-ke imfezi emnyama. Budi, ngicela ubingelela baba. Kabe yami uyaphila? Siyaphila sizwa. Athi ngibingelela abantu laba. Sanibonani bafowethu emakhaya, uPhumlani lo imfezi emnyama ibunjwa lasemadwaleni eRockville unqeshe inkobeka ivuthwa. Sawubona Kabe yami right? Ngiyaphila. Ngiyajabula kakhulu kuba nawe. Mfowethu ke sikhuluma nje ngeSemathini ensukwini ezidlule ezu2 besine festival enquthu sigaba ngengoma ngibonile lapha na music festival. Ngibonile lapha na line up igospel amapiano uMaskandi. Mhlawumbe nje ungawusichazela ukuthi umculo waMaskandi ukwazi ukuhlela into enabaculi abamagenre ahlukahlukene iqhamukaphi uthando nje lo mculo wonke. Mina ngithanda wonke umculo yabo, so ngithanda igospel, ngithanda hip hop, ngithanda uMaskandi, ngithanda lokho uhlobo nje lomculo. So ingakho ngaba ngenza le event ukuthi sigaba ngengoma because angifisi ukuthi umuntu owumsuthu ufisa ukuyiveza ngakimi ngoba lokho somculo bese yavaleleka. Osho ukuthi ngeza ugospel uzogaba ngento yakho, nomunye agabe ngokwakhe, nomunye yabona kanjalo. So ingakho ngenza leya event yokuthi sigaba ngengoma. Mfowethu le event ziningi indawo ubungayenza kuzo but wayithatha wayibuyisa enquthu endaweni engicabanga ukuthi nawe ukhulele khona. Lokho mhlambe abantu abazile bazokweseka amazwi akhe ngathini ngawo abantu abafikile emcimbini wakhe. Ngiyabonga kakhulu angazi ukuthi ngathini because vele support yayibencane la usukuhlala ngakhona bengakwazi emazweni ukuthi ungakanani. Kanti isupport enkulu suke siyibheke ekhaya, kodwa uma ngabe kungenzeki kanjalo suke singenayo indlela yokuthi singamisa kanjani. Kodwa nje okubalekile ukubonga kulaba abakwazi ukuthi bafinyelele sojabula sonke ngoba umculo lo esiwenzayo asuculeli thina kuphela. Yabona nje ngoba bengila intuba njengamanje sishaya ingoma kumnandi kanje uyibonile isupport ukuthi abantu basupporta kanjani. Yabo, so lokho siyafisa ukuthi abantu bangakeki even ngisho ekhaya la ngizalwa khona. Ngiyafisa ukuthi bangayeki isupport engenza nayo lo mcimbi kusengenza kube khona, sengenzeka futhi ungabibikho. Yabo, because thina sinabo abaxhasi. Akukho ukuthi mhlawumbe soxhaswa indoda ethile noma ubani nje, yonke into igcina iphume ezithuthweni zami nabantu engiphila nabo abafisa ukuthi senze something engcono ngakithi ukuze mhlawumbe abantu banye bazoyeka ama drugs beke inani sikhuthaza into ekanjalo. Yabona ngoba intsha eningi njengamanje inikele kakhulu kuma drugs, kanti leyo nto leyo yinto emosha imizimba yethu. Yabona nje mina lo ngaba mncane kanjani but ngineminyaka ngina 16 years emculweni, kodwa ngisabuya ngumfana omncane osahlonipha abanye abaculi, ohlonipha abanye bonke abantu. Mina ngaze ngilenze iphutha ezintweni. Yebo phela umuntu unamaphutha akhe yabo, kodwa nje ngeke ngatholakala mina ezintweni engazuthi ziyahlambalaza kakhulu ngaphandle kwale yesitabano. Usho ukuthi abantu abazange babone icontent yabo ukuthi no la umdlalo igame mangabe idlala usuke uyidlala nje njengoba usuke uyidlala, kodwa umuntu ungathi ngiqhamuka bese ethi ngesitabane. Yabo, so ingakho ngavela ngathula entweni kanjalo ukuze abantu bangalokhu bekhuluma izinto zabo. Abantu abaningi bavela bathi awumfeso yesitabane. Yabo, kanti akongenjalo. Kwawukuthi nje senze ingoma, sashaya ingoma, sashutha so2 kwaba into kanjalo. Mina nginengane eziningi. Ngabe ingane nginazo futhi sengimkhulile manje, ngiyacabanga ngisena 2 years ngibamba 50 ngibamba 40. Yabo, so okusho ukuthi iminyaka yami sikhulile for ukutheni ngakwazi ukujika ngiguqula intando kaNkulunkulu ngiyenze ngendlela, but angibasula abantu abayizo ngoba phela sidalwe ngokwahlukana but uyedwa umdalo wethu. Yabo, so mfowethu ukhiphe i-album imfene engicabanga ukuthi imnandi ngalendlela eyisimangaliso. Ngeke ngayilalela, ingibonile ingoma lapha umalumekazi yakhuphuka kakhulu. Kunengoma lapha ethi imfene, ithi leya ngoma leyana ubuyitshela ukuthi abesifazane kuphela abathathayo, kodwa ngakini ngathi igqilaza namakhetha. Awuchaze lapho mfowethu kwenzakalani? Kunabafethu baningi abafethu abaculayo yabo. So banocula umbono wabo bawubhekise kubantu besifazane. Yabo, mhlawumbe njengowonye okubini uyabona ukuthi onye okubini bayasithakatha. Yabona, hayi ukuthi mhlawumbe ngikusho lokho ngoba ngiphikisana nomqondo wabo, angiphikisana nomqondo wabo, kodwa kwaba sekutheni la emhlabeni uyikhehla ugogo uma ngabe uphiwe leso siphiwo uyasenza. So nambe ngiveza umqondo wokuthi namakhehla ngakithi akhona, osho ukuthi indawo ayifani. Yabo, ngoba ngithi indawo ayifani ngisho ukuthi
abazi kuthakatha umama mina ngazi kuthakatha indoda. Yebo, so bengizama ukuveza nje lo mqondo ukuthi ubusathane buyinto ongeke uzuyicontrol ukuthi iba kowesifazane noma iba kowesilisa. Kusho nje sidalwe ngendlela zokuthi kwaba khona abaninhliziyo enhle, kube khona abanomona, abahlebayo, abathanda ukukhuluma, yabo, abathanda ukubukwa, yabona ziningi lezi zinto. Yeah. Imfezi yake yashaya ingoma ethi Thuli usungiphoxile. Kule album ikhona ingoma futhi ethi Thuli. Mhlambe Imfezi ngoba iyacula ngalo Thuli seku mhlambe more than once. Ingasichazela mhlambe ukuthi uba lo Thuli umuntu vele igama nje vele liqhamukelayo noma ukhona vele lo Thuli le wayihlukumeza Imfezi ngoba nakho sibonile. Uthuli inkabe yami intombazana eyangihlukumeza. Umuntu okhona. Yeah, umuntu okhona. Yabo. So uma ngihlukumeza ngathatha isinqumo sokuthi noma ngabe kuthiwa nginalo uthando. Kodwa angisawubuye ngibonakaliswe nginaye because of empathweni. Yabo sehlukene singabantu ngempatho. Khona umuntu okuphatha grand, khona umuntu okuphatha kahle. So manje noma bethiwa muhle kangakanani, bathi ubuhle bakhe abusizi uma ngabe ngenayo impatho. So ingakho ngimqhelisa nje lokho ngimqhelisile eduze kwami. Yabo, noma bethiwa kuyavela lokho phela ngathi uyawazi ama social media ayavela aveza umuntu omuhle ubona ukuthi awusiqanda masama sesingaze sithathwe siyosebenza kumuzwa kabana ekubeni umuzwa wakho umali ukhona, yabo. Nami ngeke ngikubone lokho but akungisebenzeli ngenxa ukuthi mayise seduze kwami futhi mina ngisho igqula sothando, kanti uthando ngazi mina ukuthi ulenjabulo. Uma ngabe nithandana nje kusuke kuyinjabulo into eyenzakalayo. Uma soqala sekuliwa akusesini uthando. So nje ngumdingi ngahlala. Mfowethu ziningi kakhulu ingoma ezimnandi kwi-album yakho ngilayeli ngiyazi. Ngeke mhlambe sichaze yonke kodwa nje mhlambe yokugcina kunengoma oyishayo lapha ethi yeshe babe mkhona lento sengimxolele kodwa ngifuna sigcine kule nethi yeshe babe ngicela ukuthi ukuhamba nomnyovu lapha. Lapho mfowethu ubudlelwano bakho mhlambe nale ndoda umnyovu siyabona kakhulu nani sengomeni futhi ngiqinisile kakhulu khona ngapho Popeye noSpinash uphinde yabuya futhi ngomfezi emnyama. Ngizothi nje into eziningi wena nkabe yami sizenza sonke. Uma ngabe ngihleli leyansizwa leya ngiyikhonze ngoba ngazi ukuthi ithanda lento engiyithandayo. Mhlawumbe ngelinye ilanga kuyokwenzeka ngoba phela singabantu. Kodwa akusisifiso sami. Ngiyacabanga mhlawumbe naye akusisifiso sakho ukuthi singahamba sigcine sixabana siba nezinkinga. Kodwa nje isifiso sami ukuthi kube khona umuntu engiyokwazi ukuphila naye, siphile nje iminyaka kungabe nakulwa, kungabe nayinkulumo nenhlebo isemaceleni, yabo, njengabantu izinto abazenzayo. Ngifisa engathi singaphilisana nje njengomjida ngoba baningi ngiphilisana nabo. Cabanga uyazi go hip hop. Amajida amaningi engingaphila nabo. But njengamanje asekho ndawonye. So abanye abantu banakubona ukuthi Imfezi bezana nona abaculi bakamaskanda, abanye bafaka ecompany yakhe baxabana bonke. Kahlathi umuntu ophetha akuthi Umfezi. So ngiyafisa isibonelo sibonakale kumuntu engisuke ngiphila naye ofana nomnyovu ngani ngoba insizwe ngiphilelayo siyafana naye, sicabanga ngokufana noma ngaphela singese sicabanga ngqongqongqo. Kodwa nje izinto uma ngabe sibonisana nayo kuyakuthola ukuthi mhlawumbe nami ngibonile, mhlawumbe naye mayisho ngisho ukuthi yazi lento ngiyayibona nami ngifaka la move sibonisana because kunzima ukuthi uphile nomuntu uthola ukuthi umnyovu silalela Umfezi, uthola ukuthi Umfezi silalela umnyovu. So ingakho sithatha isinqumo sokuthi esikwenzayo thina sishaya ingoma asikwenze ngoba vele mangabe nje uthola ukuthi ngiyethi inkabe yami kuphi athi ngizokuvala, yabo, bese athanda ukuthi awuphathe isiginci, yabo. Emqondo nami kuyaclika ukuthi siyasebenza, ngivele ngithatha isiginci ngihambe fese sidlala iginci thina sike sivalele singabonakali endaweni yakhe because mina nginokubasegoli isikhathi esiningi namashida nje GP, yabo. So abantu abaningi bayazi ukuthi Imfezi ihlala segoli but angihlala egoli. No veze flat engihlala kulona, yabo, okusho ukuthi ngenxa yakhe ngiyakwazi ukuthi ngisuke la ngihlala khona ngizombona sidlala iginci. So ingoma ethi Babheme yavela kanjalo, yabo, ukuthi ayivela so uDecember ayasishaye le ngoma, yabo. Yena uye waqhamuka nesiginci wathi mayesithinta ngacula. Hayi mangithatha lento ngirecord awuyasebenza ngayithatha
uye futhi ongidlalela isiginci kuyo leyo ngoma wasibamba naye uThuli uye futhi ongidlalela isiginci lezo zinyeke I mean so ngase ngithi inkabe yami le ngoma le anginawo amandla noma amazwi amaningi kodwa ngiyacela ukuthi nawe uma ngabe unendlela yokuthi khona ungakusho ukudlulisa emphakathini ungakusho ngoba kusekhaya vele sisebenza umsebenzi wodwa kodwa ngelinye amalanga ngeke ungibone kwi-album kaMnyuvu naye uMnyuvu ngeke umbone kwi-album yami because phela asifisi ukuthi abantu sibabhore yabo because sinengoma sineqembu lethu okuthiwa yini uPopeye noSpinash la kufanele senze khona noma yini ke sibabili yabo because omunye umuntu angasho ukuthi ngisebenzisa uMnyuvu yedwa kule album ngifeaturanga umuntu yabo ngakuba kwakhona abanye ngibafisa ukuthi ngibafeature kodwa kwasho ukuthi babusy lapho nalapho ngagcina yodwa engazathi kuyibe mix ngazathi ayisuma skandi kahle ngengayizwa ngathi inomuntu osifazana private lo muntu angikwazi ukumkhipha edlangalaleni ngeke ngikwazi ukumkhipha edlangalaleni ngoba kwaba isinqumo sakhe ukuthi noma bethiwa khona umuntu okubuza kanjani but mina mangabe senza lo shuni oqalayo because ngiqala ushuni omusha ukuthi ngishaya ibasket ngishaya isiginci but umculo wami thothi ngathi usa hip hop but asi hip hop yabo yini vele ngangivele ngiyenza eqaleni so wacela kodwa ngisacela ukuthi ungangivisi so lokhu siyenza into yethu siyenza abantu ngiyazi bazosho lokhu nalokhu bacabanga but mina ungangivisi so ngiyahlonipha ke somuntu nami ngiyathanda ukutshela kodwa angeke ngitshele ngizwa kahle ngeke ngisho lutho mfowethu kube khona isikhathi la khona imfezi emnyama ngicabanga ukuthi ngabanye babaculi ngicabanga njengamanje basikhuluma unengoma eziningi esemshinini nokubona indlela ohlala usebenza kahle ngayo ukuthi akusikho ukuthi mhlawumbe ubusuthatha lezi ezikhona wathi cha umuntu mhlawumbe ohlala unengoma eziningi emshinini yebo khona la khona album yakhe ngayilayela kakhulu ayithi uhlekaza qethuka yayi no disc 1 no disc 2 kusengenzeka yini mhlawumbe siphinde sibone imfezi ibuyela kule nto leyo ukuthi ithi disc 1 iphinde ithi disc 2 futhi ngoba ingoma inazo akusikho ukuthi aziphi isikole ngisengakwenza ukuthi ngoba manje akusekho lokho vele inhloso yami njengoba sengakhipha namafuthi ngidedele nginikeza abantu mhlawumbe ngiyacabanga kulonyaka ngizoba ngime nakho ukukhipha yabo because abanye abantu abawuhlonipha umsebenzi wethu yabo mina ngiyawuhlonipha umsebenzi wakho uma ngabe ungicela nkabe yami sacela usenze ukuthi kufanele ngihloniphe ngaphandle mangenaso isikhathi ngiyacabanga ukuthi nawe ufanele ukuhlonipha leso sikhathi kodwa mangabe ngifree angeke ngize ngilenze iphutha noma inini so kunabanye abantu ababegcina besicontrola especially abantu ebebengabalandeli mina angazi mina ngithi ngivula ukuthi akube khona abalandeli aba-based mina abantu abayikhethela bona base beyangitshela ukuthi banze ukuthi nokuthi ngase ngi-accept because baseka umsebenzi wami but egcineni kwakhona uma ngabe sebeqala sebengicontrol ukuthi wena usucula enye into mina yimi ngedwa umuntu okwazi ukushintsha ushuni ngicula enye into esesayidini because ngibuke into eyenzakala njengamanje abaculi bacula into eyodwa so angisho ukuthi ba wrong futhi akekho umuntu ongizomzonda mangabe eqashuka eyaphambili kusho ukuthi nakusasa kuzophinde kufika omunye ngimzonda kuphinde kufika omunye ngimzonda kanti mina ngenhloboni umuntu yabo so abantu bahluleka ukunderstand isimo sokuthi imfezi iyafisa ukuthi icreate mina yabo isiginci ngidlalayo especially kuIndia akekho umuntu ongakwazi ukudlala okhona okumaskandi yabo osho ukuthi lobo creative bami okuqhamuka nento entsha ushune ngodlalayo mosha akekho umuntu okudlala hayi ukuthi mhlambe kanjani uzoba mhlawumbe ama-backing akekho umuntu engingabhekha naye mina ngeke ngimbone ngokusi bonke abantu iginci bayibophela phezulu baculele phansi mina ngiphezulu yes ngiyehle futhi mawuthi ngiyephansi ngiye phansi so akekho umuntu onezwi njengami kwamanje but inhlanhla ayifani basengangidlula but kodwa nginesiqiniseko sokuthi ngokwe voice akekho umuntu engisambonayo usondelayo eduze kwami so okuthiwa nje uyasondela kuthiwa nangu usibani manje ngoba ngizokuhlepla ngentambo ngihlophile ngecompose ngihlephile ngendlela encane ngihlephile ngetena ngishaya ngebass yes ngishaya ngoba creative ukuthi ikhiki angifuni ihlezi igamanxane mina ngisho uThuthana uyazi studio ukuthi ikhiki ngifuna ihambe ngalendlela engicabanga ngayo ukuthi mina ngizocula ngithini ukuze kuzohambiselana mina khona enye ingoma enginokuyikhompoza ukuthi mhlambe yena ayishaya ngeyakhe indlela ngiyithanga angimshintshi
yabo kodwa mangabe ngayithandanga ngiyamtshela ukuthi inkabi yami sacela ikhike esishaye kanje angithi vele yimi umphathi yabo abantu abaningi kulonyaka bakhaliswa ukuthi angikhiphanga back bayikhethele ingoma ngiqhamise ngikhipha nje surprise yabo because ezinye izinto kufanele sizikhulume zibe yiqiniso noma zibhlungu but mina ngikwenza konke ngikhipha yonke imali manje ngingakhipha imali ngakunika lo msebenzi ngiyawuthenga owami awusena say so ngenza noma yini uma ngabe ukuthi ngiyengane kumuntu webasket imali uma ngabe mina ngingathanda umbhalo angithandi mina umsebenzi wakho wami uthengile umsebenzi kuye so uyabona yebo ku right ukuthi umuntu umpromote but kwesinye isikhathi kufanele ubone nawe ukuthi okay umpromoter kwami umuntu mhlawumbe kuphi mina ngigenayo awukho ngigenayo ngithi so noma ngambhalanga noma ngiyambhala akunankinga because ngiyamthanda lo muntu ngisazophinde ngimlethe futhi ngimthenge futhi because ngithola ukuthenga lo msebenzi akekho umuntu ozongitshela ukuthi Mfezi namhlanje ushintshe mina awusangidlaleli ibasket Mfezi awusangidlalisa ikeyboard Mfezi awusangirecordisi mina leyo nto ngisuke ngiyithenga mangizokupha imali engicabanga ukuthi mhlawumbe inqolweni ngomaskandi abantu abayiqondi ukuthi khona abantu abangama session musician ukuthi umuntu ukhona for leyo session leyo umkhokhela imali uphume kuye bese khona umuntu obakhona mhlawumbe for isikhathi eside ongakuthi ingoma nanoma ngabe isidlala kumuphi unyaka usabenefita kuleyo nto yabona kuma ngabe sine contract yokuthi awuholi but uzothola ama royalties entweni engiyenzayo ngama ngakhokhelanga ngizohlezi ngikusebenzisa ngoba ngiyasazi isivumelano sethu but mangabe uthi ngithi mina ngisacela uyongishayela ibhisk uthi wena okay u15,000 mina ngizokhipha 50,000 ngikunike ngiyawami lo msebenzi awusenakho ukuthi nangalelo dilanga ungitshela ukuthi mase ngakubizi yabo so ngiyafisa nabanye ngoba khona abantu abadlala amabasketa bakhona abantu abadlala iginqe encane bakhona abantu ngelinye ilanga mayise ngaqashwa umunye umuntu ungamphathi kabi noma umunye umuntu mayingamemezi ungamphathi kabi yabo mina nje kulonyaka ngisebenze noZuma ngasebenza no keyboard ngasebenza uJJ ku Nkostina ngasebenza uThuthana so ngiyawushintsha umsebenzi wami ngenxa yokuthi ngiyayithanda ifeeling nomqondo womunye umuntu mangabe evela nawo senze into entsha ngaso sonke isikhathi kubantu lokho kuyangikhulisa kungenza ukuthi ngibe right kodwa ngisho ukuthi esengike ngasebenza nawo uyabheda angabe nginephutho elikhulu kabi lapho cha beziseba kakhulu isikhathi sakhe singabe sisanda kakhulu ngishibonile udlala futhi lapha stage Mfezi sabuye idlala lezi ngoma khona lengoma le ethi uhlanya abantu bayijabulela kakhulu le ngoma ye-IP ipressure mhlawumbe ikhona yini kuMfezi ukuthi Mfezi kusukela kudala ifike emculweni ifika mhlawumbe inama hit ayafika ngawo ukuze bemanje senawo mawufika mhlawumbe phakathi kwabantu abaningi uthi uzobadlalela ingoma wethini mhlawumbe ukhetha kanjani uthi okay ngoba unengoma eziningi ezimnandi nama hit amaningi amnandi ukhetha kanjani uthi okay nansi ngabona ngabantu ngithi mina ngenzela umsebenzi ngenzela abantu so uthi uyafika uyashaya ingoma kuthiwa uhlanyalwa uthi uyabheka kuthiwa lali vele lungekho yabona manje abantu sebethanda imfene uthi nobuhle nomalizo ngabona nami uthi okay abantu bafuna noma ngayishaya ingoma ezintsha but abantu kunala abakhetha khona kudala engeke ngikwazi ukushintsha lokho so uma ngabe ngifikile la ngisengayishaya nje ingoma kaShills Nendi endala uma ngabe ukuthi khona abantu abayithandayo yabo so ngicabanga ukuthi ikhona lokho kungenza ukuthi nami ngishuze ingoma ukuthi hayi namhlanje bafana nethi asishayine ingoma zokuthi because sihlale siphetreza ngaso sonke isikhathi ngalokho nje mfowethu singaqinisekisa mhlawumbe ukuthi ngonyaka ozayo uke wenza umcimbi othi ama hit Mfezi singaqinisekisa ukuthi mhlawumbe usazophinda ube khona lo mcimbi lo la esophinde sobone khona ama hit Mfezi elokho shilo futhi abantu bawa enjoy maningi kakhulu angezokwayena nje nawo nyawoza ngoSeptember izobe khona futhi ama hit Mfezi emnyama la nje ngizobe ngishaya khona ingoma eyithandwa abantu yabo cause ziningi yabo kunokuthi ngithi ngisakhuluma vele qhamuka umuntu angitshela ingoma singaze sicabanga singamajiti athi mayisho iveli ihlale yabo ikhanye bhasihamba soyirehearse siyenza masiyenza sofike sibuke reaction yabantu ukuthi abantu bayayithanda mangabe ngayithandi nje ngiyivale futhi DJ because angifuni abantu babhoreke abantu nje abajabule kuphelele lapho sihambe si right ngabikho umuntu olwayo njani yabo izinto kanjalo because abantu
einkambeni babuye beqise kakhulu bese umuntu agcine yabo sebanjwa kwabuhlungu ama security kanti bekufana amela akhona ajabulele into ayibukayo kuphele kanjalo. Hayi cha, ubese siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngicela nje sesivalelisa amazwi akho mhlawumbe ngathini. Ngingathi ngisacela ukuthi abantu baqhubeke bastreame laphana emsebenzini wami ku YouTube, ku Spotify, ku Deezer, ku Apple Music, iTunes. Kuningi lokho khona la nje umuntu akwazela ukuthi agugule afake khona lokho efonini yakhe ukuthi kuhlezi kukhona. Ngiyacela ukuthi abantu baqhubeke nesupport. Ingoma zami engiyikhiphile zemfeze emnyama zihamba kahle kakhulu lokho abanginika khona abantu kuyangiphelisa. Ngakhile manje ekhaya ukhona umuzi, ngiyafisa futhi ukushada nami ngifane namajongo, ngiyafisa ukwakha umuzi wami, ngiyafisa ukuhlala nezingane zami yabo. So konke lokho kuyoba amandla bayongipha bona. Ngiyafisa ukuba umuntu ongadependeli kakhulu kumculo because kule industry sikuyona ukhona umuntu ongaqashwa ngo7 ngosuku ephila nawe angaqashi angasho ukuthi mngani wami ngoba ngiqashwa ngo7 ufanele ngithi ake ngidonsele 2 nje yabo emcimbi mina ngizobamba le enye leyo 5 yabo. Umuntu athule. So ngiyafisa ukuthi thina singabaculi sinikezelana ithuba, especially mangabe ngiphela nomnyuvu ngiqashwe la eMtuba bese ngiyoqashwa naseThekwini mhlawumbe ngikhava but umnyuvu bengakhona ukukhava. Yebo khona ngiyazi badinga mina yabo ngoba phela abantu babudinga mina nami ngeke nginqabe imali, kodwa sometimes singabacula ke sicabanga nanaleni sibone ukuthi sidingana kanjani because ekugcineni siyadinga ukubona uMaskandi right, abantu be right, siphila into egrand, hayi ukuthi kube abacula abambalwa ababonakala isimpumelelo but abanye basafarisha, kodwa bakhona abantu abaphila nabo abangabaniki inhlanhla ukuthi nabo baqhubele baye phambili. Siyabonga kakhulu mfethu. Ngicela nje sivalelisa sithi Maskandi Online Magazine. Bafowethu ngiyacela nisubscribe lapha, ni-share, ni-like bese niyafollowa iMaskandi Online. So lokho kuyokwenza ukuthi lezi indaba ozizwayo namhlanje uphinde uzizwe futhi nakomunye umculo kungasemina. Lokho kuyokwenza ukuthi kukhule umsebenzi walomuzwa la ekhaya. Ngaphandle kwawo ngiyacabanga ukuthi akukho kutheni esinganika khona ngaphandle ukuthi siza nje nobuhle bezindaba sizinobubi beindaba. So indaba esiyiphethe namhlanje ukuthi nayo imfezi ila ku Maskandi Online, nishare, nenze njalo. Mele ngithi Siyabonga. Ishwele bhuti. Salute emakhaya. Kwasamagqama ucevana kadla mina emsenge emachonweni. Alwazodala shwele. Mfowethu nje manje sisemtuba kumachibini picnic. Experience yakho mhlambe so far ikanjani endaweni yasemtuba? Nje ngathi ke sijabule kakhulu ukuba lapha sibonga nje ke uthando silibonile sitholile sikwenza abantu abakhona kulomcimbi. Sifisela nomcimbi nje ukuthi ke ngazokuthi ke ngakhula kube into nje ke ezohlala sibiza iminyaka yonke ukuthi size sizodlalela abantu bala emachibini ingoma. Mfowethu ukhiphe i-album eshisa ngalendlela exakile noma nguphi la uhamba khona bathi abantu ngabe kusewuthando lolu noma mabulawo bayazisho nezinye kuthi mhlambe kuyinkosi amagqama ukuthi lokho afike emculweni kuze bemanje abantu basahlezi kuwe basakuthanda ngalendlela exakile. Ngathi nje kufuna ukuthi umuntu abonge ngalokho ngoba angakho ukwazi kwami noma ukuhlanipha kwami, kodwa ke kuyisibusiso esivela kumdali kanjalo ke nothando oluvela kubantu engazi ukuthi nje bengaqhubeka njalo beme nokunathi bese seke ngendlela abasesiya ngayo beze bengadino nangokuzayo kuhlale kunjalo nje. Mfowethu kade kukho isimnguzu sike sabona eMsinga emaningi amajongo egqokile efanselene, sabona nabanye abacula uMaskandi badumile kakhulu umthandeni SK. Kwenzakaleni mhlambe lapho leyo surprise iqhamuke kanjani ukuthi ulethe igcwamilisha eMsinga liphinde libonakala liyingcenye yalento enhle ngenza ngakini eMsinga? Into ke yaziwayo nje ke ehlala yenzeka iminyaka yonke makuzoba yi-24 kaDisemba. So ke ngiyaziwa ukuthi ngumuntu ohlala ingcenye yayo kakhulu ngoba ngumuntu othanda ukuthi esondele ebantwini konke okwenziwayo ngendaweni yakithi nengakhula kwenziwa ngingahambeli kude nakho. Ngiphinde futhi ke njengomuntu osebalazweni nomuntu ke ngathi kuthenjelwe kuyeMsinga kwingxenye ye-entertainment ngoba alikho elinye iciko engathi likhona eliphamisa iflag laseMsinga mhlambe engathi lingalingana
Nkosamagcaba ngisho ukuthi ngimkhulu kodwa ukujabulisa abantu bangakithi kuyiswe kuyipriority yami ukuthi njalo uma kukhona ukuthi okwenzakalayo kutholakala ukuthi siya enhance each and every year ngoba ngonyaka odlule bebejabula nje ukuthi khona mina kodwa ngase ngithi namhlanje kulonyaka ngibalethele nje isurprise ngithema ngifika nje sengiphethe umfowethu apha nomthandeni bajabula kakhulu abantu kuyangijabulisa lokho ngithembisa ukuthi nawo nyaka ozayo kuyoba into nje egqilazayo ngalendlela ebesigqilaza ngayo kunyaka kuyoba ngaphezulu. Mfowethu benihlangene ningamagcwama igcwama elisha inkosi yamagcwama kusengenza yini siphinde sibone igcwama elisha nenkosi yamagcwama bese studio kube ingoma yamagcwama. Mfowethu siyafisa siyathemba ukuthi kuzokwenzeka ngoba ngiyaziwa ke mina njengomuntu osebenza kakhulu namaciko amaningi so ke yinto leyo ke possible ukuthi kenzeka kodwa ke angeke ngithi njengamanje sengithi ngiyaqinisekisa lokho kodwa into nje ngisazoyibuka ngoba ukusebenza ndawonye kwethu samaciko ukukhombisa ukubambisana abantu bayakujabulela kakhulu so ke siyathemba ukuthi kuzofika lapho. Mfowethu sibonga kakhulu uba nawe siyabona nawe wenza imicimbi yakho wethu ngicabanga ukuthi uke wenza igolo wenza futhi naseThekwini abantu baweseka ngalendlela exakile amazwi akho mhlawumbe ukuvayelisa nokubonga engathini kulesikhathi na. Siyabuya ngonyaka ozayo mfowethu kuyaze ukuthi inkosi yamagcwama live in concert umcimbi loyo ke obusegoli naseThekwini kodwa ke sihlela ukuthi uhambe nezwe lonke mfowethu sibheke ukuthi siye ko-Western Cape sibheke ukuthi siye ko-Cape Town sibheke ukuthi siye ko-Mpumalanga siphume nje sikhankasa South Africa yonke ukuthi sihambe si-showcase lento ka-live okuyinto ke eyigugu kakhulu nengandile sifisa ukuthi ibuye endimeni yomculo kube yinto nje ejwayelekelayo ukuthi ikhona siyayenza kunjalo. Ngicela nje futhi sivalisa sithi Maskandi Online Magazine. Maskandi Online Magazine. Wala.